Siyabingelela ngokukhulu ukuzithoba. Sikhuluma indaba ebalulekile, indaba engavamile ukuthi kukhulunywe ngayo, indaba yenhlolo, ukuhlola. Wena ohlola umuntu noma wena ohlolwayo. Sizoke sikhulume-ke ngey'nhlobo zokuhlola nokuthi mangabe uhlola noma unesiphiwo esithile, yiphi inhlolo ovame ukuthi uyisebenzise. Sikhumbule ukuthi iziphiwo azifani, nemimoya ayifani. Kanti-ke kube mnandi ukufundisana ngezinto nje ezincane ezinganakekile. Ngiyaye ngisho ukuthi isikhathi esiningi abantu baye bashaye into ethandwa abanye abantu bese bekushiya lokho okuncane okubalulekile, ngoba izona zinto ey'ncane ezenza umntwana kamoya ukuthi abe ilento abantu abadala abafuna ukuthi abe yiyo. Siyafundisana-ke, siyakhulisana kule ndawo. Akekho ophezulu kunomunye, sonke siyalingana, siyingane ezeza emhlabeni ukuhamba indlela enzima, lapho khona kubalulekile ukuthi sibambane ngezandla, sisizane la kumele sisizane khona. Yebo-ke iy'ngqinamba zasemhlabeni zinawo umthelela wokuthi zisidonsele emumva, kanti nesimo senhlalakahle uma singasihle, ingqondo yayingasebenzi, nenhliziyo yayikhethe ukudikibala. Sikho-ke lapho sikhuluma indaba yokuhlola, indaba enhle lapho khona usuke ufuna ukuyobheka izinto zakho ukuthi ngabe zime kanjani. Kubalulekile kuloyo oyohlola kanye naloyo ozobe ehlola ukuthi azazi ukuthi ume lapha enjani, nokuthi izona ziphi iy'ndlela ayaye asebenze ngazo noma azosebenza ngazo noma ekumele asebenze ngazo. Kuyini ukuhlola? Kuhlolwa umuntu onjani? Ubani okumele ahlole umuntu? Noma obani noma abantu abanaziphi iziphiwo ekumele bahlole abantu noma abakwaziyo ukuhlola abantu? Make nje siqale ngiyazi kunazo zonke okuyisithunywa ukuthi umuntu onesithunywa kumele ahlole kanjani noma uhlola kanjani noma ulindele yiphi inhlolo kumuntu onesithunywa. Umuntu onesithunywa uyaye aqale ashise isibani. Leso sibani mayeqeda ukusishisa ubese enikeza wena. Kuyahluka-ke ngokwey'mfundiso zabantu abafundile noma bebonile noma bezwa umoya ukuthi kona kuphi efanele bakwenze, kungaba isibani esisodwa noma izibani ezimbili. Mase zishisiwe lezi zibani, umuntu onesithunywa uyakuvame ukuthi ebese ecela into yokukhanyisa. Mase uyibekile into yokukhanyisa, ngoba-ke umsebenzi akusiyo wakhe vele, kakade owabantu abahamba naye. Ebese evala amehlo. Uma evale amehlo, kunento eyenzeke mangabe eseyibiza lento le yokuhlola noma sewubiza lo moya lo ukuthi abheke umuntu, into zomuntu. Kukhona abantu abebethi bavala amehlo kuvele izithombe, ebese lezo zithombe umuntu osenyameni akwazi uku-interpret-a into amagama. Lawo magama uyobe esetshela lo phambi kwakhe ukuthi ubona lokhu, kwenzeka lokhu nalokhu nalokhu noma kuzokwenzeka lokhu. Umuntu wamoya usebenza ngezithombe, umuntu wamoya usebenza ngezimpawu phecelezi ama-sign. Umuntu kamoya, umuntu wesithunywa usebenza ngezinombolo. Lapho-ke umuntu ozobe ehlolwa fanele a-understand ukuthi kunezinto engezize zivele, ebese kuba khona izinto ezivelayo, ngoba uyaya kumuntu ohlolayo uthi uyofuna into ethile, ufuna ukubona into ethile, kodwa ingaveli into ofuna ukubona,
kepha ivele imbangela ukuthi kuze kube nje konakala lana. Uyangizwa? Ungabe usukhuluma umuntu uthi ayikho lento ayibonayo, kanti cha, ingoba ubona la konakala khona. Ukuze sikwazi ukulungisa inkinga ekhona manje, kumele siphinde emumva sibheke ukuthi isukaphi lento. Kungabe isuka kuy'dala zakho, into endala eyaba ukhondolo, ngoba lukhona ukhondolo, lukhona futhi luningi and ilona elisibulala kunazo zonke izinto. Amacala enziwa abantu abangasekho emhlabeni asehleli kuthina. Lesi sisho masithi amacala obaba ayowela ezinganeni, akukusiwa amanga lawo. Lowo muntu-ke ozobe ekuhlola uyayehlole abone amagama noma izithombe noma ama-sign ebese eya-interpret-a kuwena muntu ozohlolwa. Kuwena-ke ozobe uhlola umuntu. Kubalulekile ukuthi ungazidoubt nanokuthi ingqondo yakho ibe clear uzobheka umuntu, ngoba the moment uzidoubt-a uzovela ushaye eceleni and uzogcina usuphoxeka usho into ebese umuntu omhlola athi cha, ayikho leyo nto. Bese uzitshela ukuthi awu, kanti ithongo lami linjani noma isithunywa sami sinjani. Kanti cha, wena uyididisile lento ngokudoubt-a. Mangabe uhlola umuntu ofanele uyeke umoya uflowe. Mangabe uhlola umuntu ofanele ungacabangi lutho. Ingqondo ithule ithi tu ingqondo, ngoba siyayiphazamisa lento le esuke isebenza ukuthi kubonise izinto. Enye into kumele uyazi, umuntu ohlolayo, umntwana kamoya, wena wesithunywa, wena osebenza ngengilozi, ungayibeka kanjalo, kanye osebenza ngomoya omkhuleko, fanele uzazi ukuthi mangabe umuntu ohlola abantu ngaso sonke isikhathi fanele uhlambulukile, ngoba izinto ezimnyama noma amathunzi ayavala ukubona kwakho ukuthi kube clear. Ikona umuntu onesithunywa afanele bajwayele amanzi, isikakhulukazi impophoma. Impophoma kumuntu onesithunywa iyona asebenza kakhulu, yona emsiza kakhulu ukuthi ahlambuluke, especially la ekhanda, engqondweni, ingaphakathi ihlambuluke khona uzokwazi ukuthi ubone ngendlela. Inhlolo yomuntu-ke leyo nesithunywa-ke. Kuyenzeka-ke umuntu onesithunywa uthole ukuthi ukwazi ukuhlola ngey'ndlela ey'ningi, uthole ukuthi nalento leyo yokungena komuntu umoya, into okuthiwa ukufemba wedlozi, ngoba phela uma unesithunywa uba nethongo, uba nedlozi. Kuyenzeka-ke usuqeda ukuhlola ngesithunywa bese kufika futhi lo moya wokufemba, ukuthi-ke sekungena umoya-ke manje, noma khona isidalwa esingenayo esesikhuluma. Ukufemba akwenziwa isithunywa, kwenziwa idlozi noma ithongo. Idlozi elifembisa ukuthi ukhulume kwasadlozi lale ngane lezi uyizohlola, ebese uyayitshela ukuthi iziphi iy'nkinga ezikhona. Bese siya-ke kune izangoma, laba abathwasa, laba abadla iy'nkambi. Laba abadla iy'nkambi kahle kahle, laba ababhulayo isikhathi esiningi basebenza ngokufemba noma basebenza ngokungenwa umoya othile, ebese loyo moya ngendlela azowubiza ngayo khona abaphefumulela phansi noma slowly ukuzuza le moya, ebese uyakhuluma lo moya lona. Kuyona le nhlolo le, umuntu ofembayo isikhathi esiningi uyalikhipha igama lokuthi ubani oganga ngawo. Umuntu onesithunywa isikhathi esiningi akalikhiphi igama noma aliveli. Malivelile kusuke kuwukuthi-ke lowo muntu-ke cha, isiphiwo sakhe sesisikhulu, noma isiphiwo sakhe sesifike kulezi zinga lokuthi ukwazi ukuthi ashaye accurate 100%, ngoba uvamisile ukuthi uhlole 100%, ngoba phela lezi zithombe ozibonayo umntwana wesithunywa noma lamasayini owabonayo, kuba khona kancane ukudideka, kodwa kube ukuthi umuntu omhlolayo uzobona ukuthi iyaphi lento, bese eyabamba-ke lapho-ke. Ungakuphathi kabi lokho, uyitshela ukuthi mhlawumbe into yakho ayikho, cha, ikhona. Kuwukuthi-ke phela-ke kwesinye isikhathi awungeke uze ushaye 100%, kodwa uzoya la kumele uye khona. Right, umuntu
onobungoma isangoma esathwasa uyayehlole ngokufemba. Kwamathambo-ke kudala kusebancane abantu abasebenzisa amathambo. Kudala babesebenzisa amathambo. Abantu abayizangoma bebesebenzisa amathambo. Amathambo uyazi ukuthi umuntu mangabe ewachithile uyazi ukuthi asho ukuthini, wafundini noma ufundisiwe washo ukuthi ubonani la nayo ingozi makhona ingozi noma ubonani la nako ukuthi kanjalo kanjalo. Azike umuntu oyisangoma noma wena owangena ophehlweni ukuthi akusini nonke enizohlola ngokufemba futhi akusini nonke enizohlola ngamathambo. Kukhona ukuhlola kwasasithunywa nakuwena, yabo, kodwa uthola ukuthi akukho clear ngaleyo ndlela. Uma kungekho clear ngaleyo ndlela, kunemithi la efanele umuntu onobungoma ayisebenzise mangabe ewumuntu ohlola abantu. Leyo mithi-ke mina njengomuntu onesithunywa angigxilile kakhulu emithini, kodwa kubantu abayaziyo leyo mithi bayayazi imithi eyayisetshenziswe abantu abanomngoma ukuthi ukwazi ukuthi uclearishe ivesel makhosi, uclearishe ivesel yakho yokuhlola. Umuntu ohlola abantu noma kufika abantu bezoginqa idayisi noma bathi amathambo. Kuhlola-ke bakubiza kanjalo abantu abaningi, noma ngabe-ke not necessarily ukuthi usebenzisa amathambo. Ungakuphathi kabuhlungu, angiphinde lokhu. Uma izinto zingaveli kahle uyi-interpret-a ngendlela ekungayona, uzitshela ukuthi cha, kushuthi ayikho lento oyibonayo. Ebese-ke kuba khona inhlolo yalabo kuneziphiwo lana ezingajwayelekile. Abantu abaningi bazibiza ngey'phiwo zabo ukuhamba, kanti cha, isiphiwo singena noma ubani. Uma umuntu owumlungu ekwazi ukuba isangoma, nomuntu omnyama angakwazi ukuba i-medium. I-medium-ke ile mimoya ethe phecelezi nje engajwayelekile, kodwa ikhona nakubantu abanye. Ama-medium isikhathi esiningi basebenzisa-ke amakhadi. Ama-medium ngesinye isikhathi basebenzisa-ke bake babuke izandla, bathi lesi isandla sakho akubuke isandla. Ama-medium-ke ayakubheka emehlweni, abheka amehlo ukuthi akubheka ekujuleni kwamehlo wakho ukuthi kwenzakalani lana. Ilapho-ke ekwazi ukuthi abone kahle khona. Bese yakutshela. I-medium-ke ikude futhi ekuhloleni. I-medium ngiyayivuma nami la ekuhloleni. Ngingasho ukuthi abantu ababizelwe ukuhlola yibona abathandazi laba. Kodwa futhi hayi nanoma umuphi umthandazi, uyabo, yibona bezithunywa laba abakwazi ukuhlola nje kahle, ebese kuba ama-medium la akwazi ukuhlola. Angisho ukuthi ngizama ukuthatha ukukhanya ezangomeni zophehlo ngithi azikwazi ukuhlola, cha, ziyakwazi ukuhlola to an extent. Namaphupho-ke, amaphupho aba yingxenye futhi yokuhlola, ngoba kuyenzeka uma ungabe uhamba kahle umoya wakho, uthole ukuthi umuntu ozofinyelela kuwena ezobheka izinto zakho uqale uyiphuphe into zakho, athi efika usubone okuningi, usuyazi ukuthi kwenzakalani nokuthi futhi umsize kanjani. Enye indlela yokuhlola leyo, right? Enye indlela yokuhlola. Ake sikhulume lena ukuthi ukuze ukwazi uku-enhance ukuhlola kwakho, iziphi izinto ekufanele uzazi. Fanele ube umuntu ongakwenqeni ukuya emanzini nasolwandle, unganqeni uye entabeni, unganqeni ukuphalaza ugqume ngemithi emhlophe. Yangizwa-ke? Ungakunqeni ukufasta, ungakunqeni ukudayetha, ungadli noma yini ifake emzimbeni wakho. Lokho kuzokwenza ukuthi i-flow yokuhlola umuntu ube ne-flow enhle, lapho khona abantu befika kuwena bayotshelana ukuthi nomunye ukuthi ave hlola ubaba ubani noma umama ubani noma ugogo ubani noma umkhulu ubani noma umthandazi ubani, ave ehlola, uhlola into oyizwayo. Umuntu bayotshelana, abantu bayogcwala endumbeni noma bayogcwala kakho noma kini begcwalisa ilento.
Asikusho-ke lokhu-ke inyanga ayihlola inyanga. Abanye bathi ugedla, abanye bathi otho angazi, abanye bathi otho, kodwa inyanga ayihloli. Inyanga ufika kuyona usutsheliwe ukuthi inkinga yakho bese inyanga ikhipha imithi ithi hhayi kuthiwa unesichitho esikanje kanje kanje nayi imithi yaleyo nto. Manje-ke ungadidwa iy'nyanga zamanje ezihlolayo ngoba abantu basebenzisa imimoya ethile ukuthi ikwazi ukutshela bona iy'ndaba zakho. Akuyona into e-natural leyo, akuyona into yangempela, uyabo? Le yindalo eyafika neziphiwo zabantu abadala. Cha, angizwa yini? Nokuthi umuntu akutshele ukuthi ufake isembatho esinjani ngaphansi, ufake iphenti elinjani, ufake i-under enjani, unamalini ngakhanda, akuyona. Yabona umuntu okutshela okuhlola ngaleyo ndlela, ayi azi ukuthi kunomkhuba phakathi kuloko kuhlola lokho. Ngiyazisho lezi zinto ngoba ziyenzeka. Umuntu ohlola ubona izinto afanele azibone ezibalulekile, ezingabalulekile nje azithi shu. Akubalulekile ukuthi umuntu abone ukuthi ufake isembatho esinjani ukuze aziprove ukuthi akazi ukuhlola. Kodwa-ke kusuke kuwumlutho-ke, abantu vele bayaluthana kulezi zinto ukuthi nawe ubone, oh hayi bo, kodwa lo mkhulu ubona ukuthi ngifake isembatho esinjani. Hhayi kusho ukuthi uyayazi lento, cha, ungadideki. Abantu basebenzisa imimoya ethile engeke ngize ngigxileke kuyona-ke ukuthi bazenza kanjani nokuthi bazithathaphi lezi zinto. Okubalulekile ukuthi uzazi mntwana kamoya ukuthi ungubani. Sithembe ukuthi lokhu engikukhulumile kusizile in a way, nokuthi kuzoletha i-clearance ethile ngoba ngiyaye ngithanda ukuthi sikhulume ngezinto ezithe slightly phecelezi ezithanda ukuhluka kancane kunezinto esikhulunywa abanye abantu. uNkulunkulu-ke akasisingathi uNkulunkulu thina ey'ngane zamoya. Kulaba asebewulungisile umoya wabo, kulaba asebeqalile besebenza noma kulaba kade baqala ukusebenza, nalabo-ke abanemimoya kodwa abangasebenzi, nalaba abasafisa ukuyilungisa imimoya yabo abaxakwe yimimoya. Siyathemba ukuthi inkosi izobasiza ukuthi ikwazi ukubavulela indlela. Siyakhuleka kubona-ke ukuthi uNkulunkulu nabaphansi babe nayo. Sesivala mntana kamoya, sesivala indaba yokuhlola. Uma uzohlola umuntu noma uzohlola abantu, kumele uqale uzigeze ngamanzi abandayo. Siyathokoza.